Sanibonani guys, igama ngiNqabile Mpisela Mazubela engimba ngomhla ka-16 March. UThumeka bekade busy-ke guys eqoba iklabishi, ecabanga amazwi kaHlathi ekhuluma ngokuthi uyikhomparisha kangakanani nodadewabo uZoleka. Uthe kusanjalo uNtombo wayemane wayesika umunwe. Hayi bo, wahambisa lesi saga lesi sithi-ke umuntu wesifazane ubamba ummese la ubukhala ngakhona ugirl. Angazi ukuthi ugcine ubamba kanjani ummese mase segcine seyiqoba umunwe ebeqoba iklabishi. Wahayizile-ke ikhishi lonke. uHlathi wagijima waya kuyena ethi uyomsiza, wageza umunwe wakhe esinkini, igazi lagcwala isinki. Hayi bo guys, uHlathi-ke bandla uthe uyasiza, bamane bamphebeza nje. Bathi nje akasuke cause vele uze wasikwa yilo mmesi ngoba becabanga amazwi akhe awakhuluma Friday mayelana nokuyiqhathanisa kwakhe nodadewabo-ke uZoleka. Hhayi-ke guys, akupheli-ke lapho. Umfowabo-ke uHlathi uThulani uye wamtshela ukuthi mfowethu kuzomele uyiphendule lo mbuzo. Ngampela usamthanda yini uThumeka noma nje usuhleli naye ngoba nakhunqena ukuthi ube lonely. Guys, bengilindele ukuthi uHlathi athi, heyi ungasashongo, uyazi ngiyaphefumula ngenxeba ngokuhlala nje kwami naye endlini eyodwa loya muntu wesimame. Uyazi kuloke abuyile laphaya kubo, hhayi cha impela kuhlezi kunomsindo. Hhayi uHlathi guys ungiphoxile, umane nje wathi hheyi ngiyamthanda mina uThumeka. Uyazi uThumeka andiziboni ebomini, ngiphila ubomi ngaphandle kwakhe. Uyabona nje andifuni ukuguga naye. Hhayi bo, uThulani wamane-ke wavuma ngekhanda washo ukuthi hhayi kulungile mekunjalo-ke mabaqhubeke bezame ukulungisa izinto. Laphayana-ke kaMabandla guys, ubesephekile kuThumeka ukudla kwakhe-ke hhayi waphakela indodakazi yakhe uYanga, bahlala phansi badla. Uthe esedla naye-ke uYanga wase wacabanga ukuthi athi kweba ne-conversation nje eya-mother to daughter yabo. Hhayi kodwa-ke guys ayihambanga kahle. Uqale ngokumbuza ukuthi kuhamba njani esikolweni. Hhayi uYanga wathi kuhamba kakuhle. Wathi nyani? Wathi ewe. Wathi ya kuzomele usebenze ngokuzimisela mntanami. Wamane wathi nje uYanga ya uqinisile impela, nyanisile kumele ndisebenze ngokuzikhandla ngoba angithi wena bukade ubhizi undehlisa undenyusa. Ukube wena bungabhizi undehlisa undenyusa ngabe andisalelanga ngemva ey'fundweni zami, angithi ya iphutha lakho lonke leli. Kwabe kungena uHlathi wamuzwa-ke uYanga ekhuluma kanje nonina wamkhuza wathi Yanga akuthethwa ngalolu hlobo noma wakho. Yini ngampela kutheni uthetha noma wakho ngalolu hlobo? Hhayi guys, wamane waqeda wathi bendicela usiphe umzuzu mina noThumeka kuzomele sithi ukuthetha kancane. Hhayi nangampela-ke guys wasukuma uYanga wahamba. uHlathi guys wamuncenga uThumeka, wamuncenga uThumeka. Lapho guys okubuhlungu kunakho konke, uthe mebona uYanga uyise engena emnyango wathi mama singakwazi ukuthi siphakele utata ukutya. Wathi nje uThumeka cha, hhayi ethi uHlathi makangaphakelwa. Imagine like uphekile wapheka ekhishini lakhe uHlathi, ekugcineni usethi makangadli. Wamane wathi nje uHlathi hhayi khululeka ngidlile kaThulani ungangiphakeli Yanga. Kubonakala nje ukuthi uNtombo uyamphanisha uHlathi, umphanisha emzini wakhe. Guys isibindi uthe suka lapho-ke uHlathi wathi MaMngwevu ngifuna wazi uba mina ndiyakuthanda. Ewe ngiyavuma uba ngike ngenza izimpazamo ezininzi. Yebo futhi ngiyavuma uba ndihambile ndayolala noZoleka, futhi ndiyazisola ngaloko futhi sophinde ndikwenze oko. Mina ndifuna ukuba ngiguge nawe, ndifuna uba ndihlale nawe, ndifuna uba silungise izinto MaMngwevu. Hhayi guys ngambona uThumeka ethi-ke okuncibilika kancane. Wathi uHlathi emshadweni akubalulekile ukuthi uqale kanjani nokuthi uqale nobani. Okubalulekile ukuthi uphethe kanjani nokuthi uphethe nobani. Mina ndifuna ukuphetha nawe MaMngwevu. Hayi bo guys,
Hhayi-ke igama-ke likaThumeka elithi lemise kuzomele alisebenzise-ke manje alimise leliya khala kaMabandla mase ekhulume kanje uHlathi guys, cause yeyi ubhuti uyazisola, amazwi akhe akhombisa ukukhulu ukuzisola. Asithembe-ke ukuthi naye-ke uThumeka ngeke alokhu aqinisa ikhanda bandla. Mekuwukuthi ngampela usamfuna uHlathi amthathe manje esakhuluma kahle ngoba meke waze waphenduka wabi loya Hlathi. Yamkhumbula loya Hlathi owayenenhliziyo embi, loya Hlathi owayengenazwelo, loya Hlathi owayemane a-cheat-e eqede kube ngathi akenzanga lutho. Guys, uZoleka wamushintsha uHlathi and uThumeka wakangathi ubona omunye umuntu wesilisa angamazi. Ngiyathemba ukuthi u-girl kuzomele nje asheshe like athathe isinqumo ngoHlathi mesamfuna, kungaze kufike omunye wesifazane amane nje amphithanise ikhanda futhi abe esembona uThumeka engathi uyinto e-useless like before. Guys, akupheli-ke lapho. Uma ka-Azande-ke njengoba egcine etholile phela ukuthi hhayi bamakhwela uzungu uLazarus-ke benomfowabo bafuna ukumqumba phansi, bethathe nalesi sihlalo lesi asibheke ngamehlo abomvu besinikeze yena uLazarus benoZoleka ukuba besirane u-Azande asale encela isithupha. Shuthi-ke umane kwathi akakhale kodwa wabona ukuthi mekhala bazosheshe babone ukuthi useyayazi le ndaba wayiqinisa uNtombo. Wabona ukuthi mekhuluma nomfowabo akamthathi inothisi, akafuni ngisho nanokumtshela sonke isitori, ufuna lento ibe imfihlo up until kube isikhathi esi-right sokumtshela yona. Wahamba-ke guys, uma ka-Azande phela uNomfundiso waya kuZoleka, woman to woman. Ukubona emokhuluma nomunye umuntu wesifazane, uwumuntu wesifazane ukuthi ubona sengathi uzokucabangela, angeke aze aqinise ikhanda njengomuntu wesilisa. Ya, uNomfundiso-ke umane wathi akaye la kuthambe ngakhona, aqale kumuntu wesifazane. Wahlambuluka-ke kuyena wamtshela ukuthi nami seke ngafundela iy'ndaba zamabhizinisi, ngangenza i-MBA. Wabuza uZoleka ukuthi hawu, then wangaqhubeka ngani pho? Wathi oh, it's a long and sad story but ndizokuxelela ngenye imini. Okwamanje nje bengicela undiphendule umbuzo owodwa qwi. UZoleka waloleza indlebe-ke efuna ukuza ukuthi imuphi lowo mbuzo. Wathi, ingabe ubusuwazi yini ukuthi uLazarus nomfowethu bafuna uku-sideline-a indodana yami, bayi-betray? UZoleka guys umane wacishe wamelwa inhliziyo esebona phela ebuzwa lo mbuzo engakabi nani nokwaba ready for iy'mpendulo zawo, cause yena ubetshela ukuthi uNomfundiso akakatshelwa lutho anyway, kanti naye vele kunjalo akatshelwanga lutho. Uncike ngodonga wezwa iy'ndaba ebengamele asheshe azizwe guys, wazizwa early, isikhathi sokuthi azizwe singakafiki. UZoleka-ke guys umane womelwa amathe emlonyeni, angazi ukuthi aphendule athini ngoba noma yiphi i-answer ayikhipha emlonyeni angase ay'sole ngayo. Since nalaphaya ubaba kaLazarus noLazarus bebengakamtsheli ukuthi ayisho le ndaba le kuyena uma ka-Azande. And mengase bethole ukuthi uma ka-Azande usiyazi bazomane becabanga ukuthi uZoleka uyena umtshelile. And le nto le nje guys isazoletha ukukhulu ukukhuluma kuloya mndeni wakaNgcokana and basasanda ukushadelwa. Kuningi nje guys, futhi ngabe bayi-happy family ezwanayo ene-bond eqinile, kodwa njengamanje ngathi i-bond hayi izoqala ithi ukuqaqeka kancane kancane. Impela i-betrayal is gonna destroy that family for good. Guys, aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe, like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama ngiNqabile Mpisela Amazwibela, engimba ngomhla ka-16 March. UThumeka bekade busy-ke guys eqoba iklabishi, ecabanga amazwi kaHlathi, ekhuluma ngokuthi uyikhomparisha kangakanani nodadewabo uZoleka. Uthe kusanjalo uNtombo wayemane wayesika umunwe, hayi bo, wahambisa lesi saga lesi sithi-ke umuntu wesifazane ubamba ummese la ubukhala ngakhona u-girl. Angazi ukuthi ugcine ubamba kanjani ummese mase segcine seyiqoba umunwe ebeqoba iklabishi. Wahayizile-ke ikhishi lonke. uHlathi wagijima waya kuyena ethi uyomsiza, wageza umunwe wakhe esinkini, igazi lagcwala isinki.
Hhayi bo guys, uhlathi-ke bandla uthe uyasiza bamane bamphebeza nje. Bathi nje akasuke cause vele uze wasikwa yilo Messi ngoba becabanga amazwi akhe awakhuluma Friday mayelana nokuyiqhathanisa